Phuma kuleyo mbhede, sibangene mkhulu, ukufa kugejile futhi. Amagama akaXowula akawabhekise kwiqhawe lesizwe, inkabi uBig Zulu. Njengoba nje kunjalo, liqiniso, ebusukwini bayizolo uZulu ubandakanyeke engozini yemoto yakhe, esemotweni yakhe ke, i-BMW. Kodwa ke sikhulekelele insizwa nje ilulame ngokushesha, ngoba akufanele sishiye ngaphandle iNkabi Nation yonke. Lezi ngozi kwangathi seziyalandelana, yazi ungafunga ukuthi bazeqa eminyango noma emasangweni aseNkabi Records. Ngizokhumbula ukuthi-ke uXola Xola Xola naye emavikini angemingaki, ngicabanga ukuthi akukapheli ngisho nanenyanga ey'mbili ey'ntathu besiphetha nje unyaka owedlule, naye ubandakanyeke engozini yemoto. Sibonge kumphefumulo, sibonge nanokuthi-ke kulezi ngozi baphuma bephila, bathola ukwelashwa, babuyele empilweni. NoBig Zulu ke bathi ke usesibhedlela, konke kusezandleni njengamanje. Odokotela asibaphe umkhuleko, simuphe umkhuleko nakakhulu Big Zulu.